I guess our main character, Thuthukane Njiyela, thought that he was investing when he married and chose Letheni. He did not know that he is inviting worries that were going to stay with him for a long time. I'm saying so because the concept of wife is an acronym that stands for worries invited forever. Oh Lord, I hope and pray that people that are wives understand that this is not meant for anyone. Let me put it out there. Let me put the disclaimer that this info is not meant to harm anyone. I'm just saying it in context with what we are reading, the novel titled Zihlangene Phezulu. Lingani bami nani bafundi, kuyacaca-ke ukuthi namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Zihlangene Phezulu obhalwe ngu-MB Sibanyoni. Sizoqhubeka nokufunda isahluko sesithupha. Namhlanje senza umbuzo omude, inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa udweshu. Sizovula ekhasini lama-51 kufundeka ngalolu hlobo isahluko sesithupha. Ukusa kwaziwa nguye uThuthukane. Wabuka isikhathi odongeni, wathola ukuthi linga-30 lidlulile ihora lesithupha. Wagxuma embhedeni ngathi kutshikitshele udonsi lomnyovu esikhumbeni sakhe. Waqala ngokuzilula evula amakhethini ekamelweni lakhe. Isikhathi sasehlobo, kungakho nenhlamvu yelanga yavele yansasa ngemisebe yalo. Intukuthelo ibhalwe emehlweni. Wayemthukuthelele kakhulu Letheni ngokona injabulo nokuchitha ikusasa lakhe. Lokho kwenza ukuthi inhliziyo yakhe igaye izibozi, angamfuni nalapho ehambe khona. Akazi ukuthi umuntu onjengoletheni ugudluzwa kanjani, ngoba lona yena akazimisele ukudeda endleleni. Azisole ngokumnikeza isikhathi sokuthi alokhu echaza, kanti nokube uvele wamkhakhabisa wamkhipha ngesango kwayizolo nxa emthola lapha endlini. Mhlawumbe ngabe akanayo lengcindezi asenayo manje. Ngeke kusasiza ukukhala ngoba sekuvele konakele. Okudingeka akwenze manje ukuthola isu lokugudluza uLetheni empilweni yakhe unomphela. Uyazizwa nasegazini nje ukuthi akasamfuni ngenhliziyo yakhe yonke uLetheni. Inhliziyo yakhe ilale ibuhlungu kakhulu ngento ayenziwe nguThembekile. Okuyinkinga angakwazi ukuyithola ukuthi yini uThembekile abe nolaka olungaka. Izingxabano yizinto ezihlala zikhona. Nabo abaqali ukubhekana nesimo lapho kwakuxabana ubendle, kepha babekwazi ukubuya bahlangane balungise lapho konakele khona. Ingabe ngesinjani isikhwele esikhonjiswa uThembekile? Kudala behlangabezana nezimo ezinjengalezi, kepha akakaze ahlanye njengoba kwenzekile ebona uLetheni. Okungiqakayo ukuthi uyalwazi udaba lwami noLetheni. Inhloso yokumtshela ngangenzela khona ukugwema isimo esinjengalesi. Ngabona kungcono ngimtshele mina ngokwami. Ingqondo yakhe izululeke ngokuchithwa ngalendlela nguThembekile. Umuntu amthanda ngenhliziyo yakhe yonke. Akazange abuthi quthu ubuthongo ngoba ubelokhu ephenduphenduka okomuntu obejojwa yizibhobo. Kungcono ukuba avele, oh Lord uxolo, kungcono ukuba uvele wamdedela uThokomele ukuthi axoxisane naye uThembekile. Mhlawumbe yena ubeyomlalela ngoba engumngane wakhe ozwakala ekhaleni.
Phela nguye uThokomele owenza ukuthi baphinde bahlangane futhi. Nguyena owazama ukuxazulula impi eyayisithathe izinyanga abanikazi bayo bona behluleka ukuthelelana amanzi kungekho efuna ukugoba uphondo. Njengoba isimo sesonakele ngalendlela sekudinga umuntu okwaziyo ukuxazulula izimo ezinjengalezi. Waqonda ngqo ekamelweni okulele kulona uLetheni. Phela wayenovalo lokuthi uThembekile mhlawumbe azumise afike ekseni besalele. Phela lokho kwakuyoqinisekisa ukuthi ngempela bekwenziwa yena isilima. Nakhu uLetheni esagcwele umuzi. Kwakungeke futhi kube nesiqiniseko sokuthi uvuka kuliphi ikamelo. Akazange ngqongqoze nakungqongqoza, wavele wawuthi gudlu umnyango. Hey wena, kangishongo kuwe ukuthi izinyawo zigcwala udaka kusa nje ufuna uThembekile afike lapha sithole sisobabili. UThuthukane emjijimeza embhedeni kuthi xifi kuLetheni. We Thuthukane, kwenzani pho uma uThembekile esithola sisobabili lapha endlini? Angithi ngumuzi wethu vele. Musa ukungidaka bo, kawungixeke, ngizovuka khona manje, kuphendula uLetheni. Nansi ngulubi nginonela bo, uthini Letheni? Uyazi ukuthi ngingakusakaza ngenhlanekela khona manje, kubhoka uThuthukane. Konje uyobe unginikwe ngubani Thuthukane? Udakwa ukuhlonishwa kanti. Uyazi ukuthi ngizama ukuphephisa wena kuleli vukuthu lakho elinguThembekile. uLetheni usevuke wema phansi ngezinyawo. Uyazizwa ukuthi wedelela kanjani Letheni? NguThembekile lona ombiza ngevukuthu. uThuthukane esonga izandla, ebheka ngaphandle kwefasitela. Kubonakala ukuthi uzama ukuzibamba ngoba useyaqhuma intukuthelo. Ubona kahle ukuthi uzombamba ngempama, uyoba mncane umnyango. Umuntu ungena ehlathini, aphume nobhejane, bese sithuswa ngenyoka efile. Ngeke ngenze lutho uThembekile wakho, naye ukwazi kamhlophe lokho. Akumuntu leyanto, isigebengu esihamba sichathamela imizi yabantu. Akeze lapha ngizomkhombisa ukuthi mina ngingubani. Mhlawumbe ucabanga ukuthi yile siyasikhathi sisa. Azibambe masishane uLetheni. Yile siya siphi isikhathi? Kubuza uThuthukane, amehlo esebomvu tepu ingathi kadebe emigudu. Acabange masishane uLetheni ukuthi akukabi isikhathi sokuthusa umvundla usanquphazela. Yena ufuna ukubhekana noThembekile kuqala, balungise udaba lwabo bobabili lusashisa nje. Kungesikhathi engidelela izolo. Engibuza ukuthi ngifuna nemzini wakhe. Wakhokha malini kulo muzi? Kuphendula uLetheni ngokucasuka. Wena wafaka malini kulo muzi? Musu uchitha isikhathi sami wena bo. Thatha amasakana akho, phuma uphele kulo muzi, kubhoka uThuthukane. Balingani bam nani bafundi, okwanamhlanje sizogcina lapha. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Siphendula umbuzo omude othi udweshu. Ngakho-ke ngizobhala isihloko esithi udweshu ngeqe umugqa, ngibhale igama elithi isingeniso. Ngizolibhala ngosonhlamvukazi. Udweshu, ukunqubuzana, ukuxabana, ukungaboni ngasolinye, ukuhilana phakathi kwabalingiswa ababili noma ngaphezulu. Udweshu, ukuxabana, ukunqubuzana, ukuhilana,
ukungaboni ngasolinye kumlingiswa thizeni nemizwa nemicabango nonembeza wakhe. Sinezinhlobo ezimbili zodweshu. Sinodweshu lwangaphandle. Lolu dweshu siyalubona phakathi kwabalingiswa labo abangavumelani ngento ethile. Udweshu lwangaphakathi asiluboni, kodwa nanoma kunjalo umbhali uzosebenzisa isu lokuchaza asivezele lowo mlingiswa, simbone ukuthi ucabangani, singambona futhi ukuthi ukhuluma yedwa, bese siyabona ukuthi usenkingeni. Uma sesibona ukuthi usenkingeni, sesiyazi ukuthi lolu udweshu lwangaphakathi. Balingani bami nani bafundi, mase ngiqedile ukwenze njalo, ngeqe umugqa, ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi umzimba. Bese ngibhala isihlokwana ngaphansi kwalelo gama elithi umzimba esithi udweshu lwangaphandle. Umbhali usethulela udweshu lwangaphandle ngokusebenzisa ulwazi lwaphambilini olwethula ingemuva noma umlando kaThuthukani njiyela. uThuthukani uxabana namaphoyisa ngenxa yokuba kuqhunyiswe ngebhomu esinye seziteshi sesitimela eGoli. Amaphoyisa amshaya ethangeni ngenhlamvu, wavuka lapho wabaleka. Umbhali uphinde asethulele udweshu lwangaphandle esebenzisa ulwazi lwaphambilini okwesibili ukusethulela ingemuva noma umlando kaThuthukani njiyela. Manje wayeselwa namasotsha, wadubuleka emhlubulweni, wabaleka nenhlamvu ibhajiwe khona lapho, waqonda eSwazini. Umbhali usethulela udweshu lwangaphandle phakathi kukaLetheni kanye noThuthukani sebebuyile eNingizimu Afrika ngemuva kwenkululeko. uThuthukani noLetheni babanga ukuthi uLetheni ufike ekhaya sekuphakathi kwamabili ekhasa ngamadolo kwazise ubesephuze ngokweqile. Thuthukani wathukuthela wagana unwabu, wasebuza umkakhe ukuthi uqale nini ukuphuza utshwala. Kwabusenyathela emsileni ngoba uLetheni wasebenzisa amagama ayebeka uThuthukani izici, wambiza ngokuthi unguqhwayilahle omhlukumezayo, futhi yena usekhathele ukondlana nendoda endala engenamzamo walutho. Athesuku uLetheni waphumela phandle, wafika waklabalasa egcekeni, wagcina ephume ngesango. Wathukuthela-ke noThuthukani, wahamba wayolanda igotshwa lakhe esho ukumqeda uLetheni. Umbhali usethulela udweshu lwangaphandle phakathi kukaLetheni kanye noThuthukani. Babanga ukuthi uLetheni ungene kanjani kulo muzi. Sizokhumbula phela ukuthi uLetheni waphuma wahamba amasolokohlo iminyaka emibili, washiya uThuthukani dengwane. Ngakho-ke uThuthukani ubengazi ukuthi uLetheni usebuyile okokuqala. Okwesibili, ubengazi ukuthi uLetheni lona ogeza eshaweni, yena ubecabanga ukuthi yisithandwa sakhe
uthembekile. Ngakho-ke uma efika naye esenqunu ethi uzogeza naye kanye nesithandwa sakhe, uthola ukuthi akusona nguletheni lona owamhlinzeka ezibini. Baxabana-ke kanjalo. Besalwa, umbhali aphinde asethulele futhi ingxabano noma udweshu lwangaphandle phakathi-ke manje kwabantu abathathu. Kodwa-ke lolu dweshu luphakathi kukaThembekile kanye noLetheni. Siyambala noThuthukani ngoba naye ukhona lapho. Kwangempela ibambene ngezihluthu. uLetheni ubuza uThembekile ukuthi ifunani imiconjwana yakhe emzini wakhe uLetheni. NoThuthukane naye usabuza uLetheni ukuthi ufunani lapha. Aphume aphulukundlele uThembekile abaleke. Umbhali usethulela udweshu lwangaphandle phakathi kukaThembekile noThuthukane. uThuthukane ulandela uThembekile nje uphethe nobufakazi obuyimvilophu equkethe isehlukaniso noma incwadi yesehlukaniso kumbe incwadi yedivosi. Akalitholanga-ke nethuba lokuthi achaze kahle ngoba uThembekile wavele wavuka umbhejazane, wahamba wayothatha ibhakede lamanzi, wabuya nalo, waqulela uThuthukane ngalo. Umbhali usethulela udweshu lwangaphandle phakathi kukaLetheni noThuthukane. Esebuyile uThuthukane emanzi te, uyaxabana noLetheni oseguqe nangamadolo ethi uyancenga. Esuka uThuthukane wabamba uLetheni wamdudula, emdudulela ngaphandle emnyango, wamkhakhabisa emkhipha ngesango. Ngemuva kokuba eseqonde nasemakhabetheni ezimpahla, wakhipha konke okuyizimpahlana zikaLetheni. Ngenhlanhla wathola ukuthi seziyingcosana kakhulu, wabe usemkhakhabisile-ke njalo. Umbhali usethulela udweshu lwangaphandle phakathi kukaThembekile noThuthukane ocingweni. uThuthukane ushayela uThembekile, phela ufuna ukuthi baxoxe ngokwenzeke emini. uThembekile uthukuthele kakhulu uze uthi uthando lwabo seluphelile. Umbhali usethulela udweshu lwangaphandle phakathi kukaLetheni kanye noThuthukane. Bayalwa ekuseni kwazise phela ngalelo langa lezinkinga, lelo langa lomhlola. uThuthukane wathi uma ebuya kwaMqondisi wathola uLetheni ahlele egcekeni, wasemlalisa. Manje sekusekuseni ubemtshelile ukuthi asheshe avuke. Uyesaba-ke uThuthukane ukuthi hleze aqhamuke uThembekile bese kholelwa ekutheni lento abekade eyicabanga iyona. Yingakho nje esefuna nokusakaza uLetheni ngenhlanekela. uLetheni naye akazibekile phansi. Kuyamangaza ukuthi uThuthukane lo usengaze amsakaze ngenhlanekela ngenxa yalela vukuthu elinguThembekile. Okwangempela uThuthukane uyamxosha. Ude uthi ekhasini lama-44, hamba ungalokothi ubeka imiconjwana yakho kulomuzi. Ungizwa kahle, ngiyokuhlahlela ngocelemba ngike ngabona isithunzi sakho nje lapha egcekeni lami. Balingani bami nane bafundi, sigcine esahlukweni sesithupha, naso asisiqedile. Ngakho-ke okwanamhlanje ngizokuma lapha. Ngizobe sengeqa umugqa
ngibhale isihlokwana esithi udweshu lwangaphakathi. Umbhali usethulela udweshu lwangaphakathi kuNobesuthu ongudadewabo kaLetheni ngenkathi evakashile esebona ukuthi izinto azihambi kahle phakathi kukaLetheni noThuthukane. Ngalelo langa lapho uThuthukane akhipha isikhali khona umese igotshwa ethi uqeda uLetheni, umbhali uthi wayezibuza eziphendula uNobesuthu kepha engakwazi ukuthola impendulo ayidingayo. Ngesiboneke, kungani uNobesuthu ezibuza eziphendula? Nobesuthu wethukile, uNobesuthu unexhala. Uyamazi uThuthukane ukuthi ungumuntu olandela isiko, ungumuntu olihloniphayo, uyazi ukuthi igceke akulona elakhe kodwa elezalukazi namakhehla okungabanikazi balo. Ngakho-ke usithathaphi isibindi sokuba akhiphe isilimazo emzini azi kahle ukuthi akuwona owakhe kodwa lo muzi ngowamakhehla nezalukazi ezingasekho. Nobesuthu akathokozile ngoba uyambona uLetheni ukuthi akamemukeli kahle, akamthakaseli. Ngokuphawula lokho, uNobesuthu wabona ukuthi kuyofanele naye asheshe abuyele emuva, kanti ubela nje ngoba naye enezinkinga emendweni wakhe. Umbhali usethulela udweshu lwangaphakathi ngenkathi uThuthukane eshayela imoto ebuya kwaThokomele nomqondisi ngemuva kokuba sebebuye kwamalume kaThuthukane uDuma. uThuthukane ucabanga ngoThembekile omvele wamthela ngamanzi, wangadinga nokuthi uThuthukane achaze phela ukuthi uLetheni ufunani emzini kaThuthukane kanti sebehlukana. Kunye okukhathaza umoya kaThuthukane ukuthi akazi noma kungenzeka yini ukuba umndeni kaThembekile uxoshe abakhongi, ubaxoshise okwegovu ngalo mgqibelo okuyocelwa ngawo isihlobo esihle. Yesaba ukuthi uma kungenzeka nje uThembekile amale angaba ngumtshingo obethwa ngubani, ugcine esephumisela ethi, bakithi ngiyamthanda uThembekile, uthembeke njengegama lakhe. uLetheni yena kangisamthandi ngenhliziyo yami yonke futhi kangiboni ukuthi siyophinda sizwane naye. Umbhali usethulela udweshu lwangaphakathi kuThuthukane. Uthe ebuya kwamqondisi wathola uLetheni emlindile. uLetheni akasenayo indawo yokulala. Wamlalisa-ke. Kodwa-ke manje eselele uThuthukane useyazibuza uyaziphendula, okuchaza ukuthi ubuthongo abufiki ngoba ezibuza ukuthi kanti konakala kuphi, ngoba phela uLetheni wayengumuntu ohloniphayo ngendlela eyisimanga, wayefunda neBhayibheli. uLetheni wayeluleka nabanye omama enkonzweni. Umbhali usebenzisa isu lokujeqeza emuva ngenkathi uThuthukane ekhumbula izikhathi ezimnandi ikhaya labo lisafudumele linamanqoko. Ukhumbula nangenkathi benqabeleka ngamaholide beya koThekwini nakoKapa. Umbhali aphinde azivezele uThuthukane ngabo bona lobo busuku ecasukile, ecasulwa ukuthi
uLetheni washintsha ngemuva kokungena ebukhanseleni. Waphinde wajwayelana nabantu ayengabazi bona ukuthi bahlangane kanjani. UThuthukana aphinde acabange ukuthi kwabhizinisi lelo lalingaqondakali ukuthi linhloboni. Kancane kancane kuyiwa eDubai kuyothengwa izimpahla. Kwalezo mpahla zange zathengiswa nangelilodwa nje ilanga. Umbhali usethulela udweshu lwangaphakathi. uLetheni naye uqwashile, ubuthongo abufiki. Ucabanga into ayenziwa nguThembekile. uThembekile lona nguyena owabahlukanisa benoThuthukane. Wamkhomba ngenhlamvu yesibhamu. Wathi akabhale lencwadi yesehlukaniso. Uma kungenjalo kusho ukuthi namhlanje ulibuka uyaligcina. Ufuna ukulwela isikhundla sakhe sobukhosikazi kulo muzi. Uyakuveza ukuthi uThembekile lona isigebengu esidala, ngakho-ke akazuvuma ukuthi awuthathe lo muzi. Uyasho ukuthi uThembekile nguyena wamshiya ebunzimeni, wagcina eseboshiwe, eboshelwe ukushushumbisa izidakamizwa esikhumulweni sezindiza eKhoriya. Okwesithathu, lolu dweshu olwenzeka kuLetheni luphinde lusivezele lusethulele ukuthi uThembekile lona ungumbulali. Wabulala isoka lakhe uMthavuna ngemuva kokuba lifune imali. Funga uyagomela ukuthi uThembekile akazugana kulo muzi, sekuyochitheka uphoko. Balingani bami nanebafundi, siyema la okwanamhlanje ngoba yilapho sagcina khona ukufunda. Ungakhohlwa ukuthi la besikhuluma ngomzimba we-essay, ngakho-ke uzokweqa umugqa ubhale igama ngosonhlamvukazi elithi isiphetho. Isiphetho uvo lomfundi, ngakho-ke umfundi makahlale phansi aphethe le essay. Ngiyabonga, niyathandwa, nisale kahle.